Hello everyone, uBrace lakho luhamba kahle. uGugu Gumede odume kakhulu ngegama elithi uMamLambo. Abaningi-ke bayamazi ukuthi kahle kahle bewumuntu onomzimba, kodwa-ke ngonyaka odlule uSimangaze sonke eseqhamuka eseyisilenda. Useziphendulele kubantu abamthukayo bethi bamthanda esayisitofuza njengoba esiyisilenda. Waphendula-ke wathi-ke kulungile-ke akuhlale kunjalo ngoba yena akasoze abuyela ekubeni isitofuza oyithanda eyisilenda enjalo. Uma uthi uyaqala ukufika la, make sure ukuthi ushiya usubscribe-ile ukuze ungeke uze uphuthelwe amavidiyo afana nalawo. Esishoneni khona-ke somlalela ukuthi uthini yena-ke uMamLambo aka uGugu Gumede. Sanibonani, TikTok. I greet you all in the name of my Lord Jesus Christ and Savior. Ninjani Nkosi yami? Bese sonibingelele nje TikTok asanazi. Niyaphilani? Sisize sahlehle phela ngoba masingene njalo sithi siyaposta sitshela kuthiwa thina asibuyele kubeni itufuza besithandwa sizitufuza asafuna masesinciphile thina siyadelela ngokuba sisilime thina siyadelela Nkosi yami ngokuba sikhethe thina ngoba khona bebesithanda sisakhuluphele sima bhokobhoko sinje ya hawu sanibonani nina abakhulu enibona ngazuthi nifanele ukusitshela sisenzeni empilweni zethu. Sanibonani Nkosi yami, sanibonani, siyabingelela. Awu. Okay everyone, sivala la ivideo namhlanje sibeka ungqi. I really hope you enjoyed the video namhlanje. If you enjoyed it, make sure to smash the like button, uphinde smash the subscribe button, and mina I will see you in the next video. Bye.